Bengizocela ningivulele incwadi kaPetro ukuqala isahluko ngesesibili ningifundele leyo ncwadi kibonke kuNkulunkulu wasebuhleni bamaNazarethonya lwezulu manami lungimemile kule nkonzo yasemlandweni ethempelini lasemlandweni kungokwesibili ngifika lapha cabanga ukuthi sokuphela iminyaka emibili ifikile lapha namanje ngibe sengihamba ngiduka ngoba indawo engayijwayele isekhona abantu basesilweni ngibongeke ukuthi uNkulunkulu uhamba ikhanyisa indlela baye ngangena kuleli thempeli ngiyacela ke batwana basezulwini mangimile lapha uNkulunkulu wasebuhleni bamaNazaretha azabe nami mina bese ngiba ispeaker nje sokukhuluma kukhuluma yena kimi kungakhulumi mina isekhona abangcwele ngiyacela ukuma kwami batwana basezulwini ngize ngingalahlwa ngoba khona ukuthi ukhethwe kuthiwa yima kanti ukulahla kwakhe ezulwini ngicela ke uNkulunkulu azange abakhiphi bonke abakithi abasothuleni lomhlaba ngenxa yami nangokukhuluma kwami ngiyacela kakhulu uNkulunkulu azabe nami angiphe lokhu kuhlakanipha akupha inkosi uSolomon isekhona abangcwele alungifundele masuyitholile awakekho ukuvula iBhayibheli bengithe incwadi kaPetro uqala nomesibili lapho ekhuluma khona ngobisi ukulangazelela ubisi inkosi onyasi lwezulu mali usipha amazwi
endaweni yasebuhleni ifunde lencwadi ithi asilangazelele ubisi singabheki izinto eziningi kodwa lawa mazwi kaNkuluNkulu ehlile phakathi kwethu bese sithatha wona cela ungifundele baba ngakho lahlani okubi konke uthi uNkulunkulu ngakho asilahleni konke okubi konke nobuqili nokuzenzisa nomona nokuhleba konke ngoba leyo diyona enzima okuyona into ebulala nanesonto thola ukuthi sokukhona nokuhleba endaweni kaNkulunkulu njengezingane ezisanda kuzalwa njengezingane ezisanda kuzalwa asifise ubisi oluhle lwezwi ukuba sikhule ngalo size sisindiswe uNkulunkulu akubusise baba nale ilizwi elwayo namhlanje omunye bebheka incwadi kaMshumayeli wesihlanu yosuka evesini nanti ilizwi eliwakithi ngalolu suku lanamhlanje lwesabatha omama begcwele beze enkunzweni esifungo bengazi nokuthi ngizofika ngithole inkonzo nabakhokheli abaningi kangaka uhambo lami lube luhle isekhona abantwana basezulwini abantwana basezulwini ukuthiwa masilangazelela ubisi njengabantwana abancane njengoba silapha mina ngingumntwana ngisengumntwana mina ngakho ke nami kumele ngilangazelele lolu bisi ngilalela abaphathi bami awumama ukhulumile ukuthi abanye baze bathi haya ngimphiwe umkhokheli abanye baze bathi ngimphiwe lo Mshumayeli imuphi umshumayeli ophiwa yena liyazi usuku lokugcina uthi masufikile usuphambi kwalo ndlela kuthiwa uphi umkhokheli wakho uthi ukhomba lo bese uthi hayi wamphika kusi cela ningifundele incwadi kaJakobe wesithathu njalo umshumayeli yaxolisa Shumayeli wesihlanu usuke evesini Gcina unyawo lwakho ekuhambeni kwakho. Gcina unyawo lwakho ekuhambeni kwakho. Ukuya endlini kaThixo. Sondela ukuba uzwe. Usondele endaweni kaThixo. Njengoba thiwa gcina unyawo lwakho uye endlini kaNkuluNkulu. Lapha sisendlini. Ungabona wena siphakathi kwamatshe kodwa ngaphezulu ngaphesheya ngalezulwini kuyindlu lena kaNkuluNkulu. Kunokuba unikele umnikelo wezula. Aziqondi ukuba zenza okuhle. Ungaphangisi ngomlomo wakho. Akho ke ungaphangisi ngomlomo wakho. Nenhliziyo yakho mayingasheshi ukukhipha izwi. Ukuphimisela amazwi ebusweni bukaThixo. Ngokuba uThixo usezulwini. Wena usemhlabeni. Ngalokho amazwi akho mawabe ingosana. Njengokuba iphupho livela ngobuningi bomsebenzi. uNkulunkulu akubusise. Awu ngiyabonga ukuza kuleli thempeli namhlanje ngibonga ingilosi yalapha engimemile ukuba uNkulunkulu ahlale kimi. Niyamuzwa uJehova onyazi lwezulu luthi ungabi namawala. Ungabi namawala ngomlomo wakho. Nimzwile umkhokheli. Ma umuntu esethi haya angimnikiwe lo mkhokheli usenamawala. Thiwa amagama akho mawabe ingosana. Isekhona abantwana basezulwini. Hayi salo usuyivula lo ncwadi kaJakobe. Cabanga ukuthi kuzoba yokugcina. uJakobe wesithathu uzosuka lapha
evesini izani ninazizwe no ke siye upaga neni siyoko bazalwane bami ningabi ngabefundisi abaningi siyakwamukela ukulahlwa nazi ukuthi somukela ukulahlwa ngokuba siyona sonke ezintweni eziningi uma kukhona umuntu ongoniyo ekhulumeni kwakhe loyo ungumuntu opheleleyo unamandla okugcina umzimba wonke bheka faka amatomu emlonyeni yamahashi asilalele siwaphendule umzimba wonke bheka nemikhumbi imkhulu kangaka noma ingaka iqhutshwa ngokuqhutshwa ngomoya onamandla iyaphendulwa ngephini elincinyane njengokuthanda kwenkosi yalo kunjalo-ke nolimi luyisithwana esincane kodwa liyazincoma kakhulu luyayanuza nangaphakathi emlonyeni wakho bheka lo mlilwane uyavuthisa izinkuni ezingaka ulimi luwumlilo izwe lobubi ngoba ulimi bantwana basezulwini lusithwane esincane kodwa lingabhubhisa yonke le ndawo ngolimi nje uhamba ukhuluma izindaba ezingakufanele uzuqhathe nelizwe ngalolu limi nje lunjalo ulimi ezithweni zethu
liyangcolisa umzimba wonke. Liyasingcolisa nanomzimba wonke. Luyavuthisa ibanga lonke. Livuthisana nebanga lonke. Luvuthiswa lona igehema. Livuthisa lona nanegehema. Izinhlobo zezilwane zonke nezinyoni, lezezilwanyana, lezezilwane ezisolwandle ziyathanjiswa. Yebo, zithanjiswe abantu, kodwa ulimi alunakuthanjiswa muntu. Qhubeka. Lububi obungenakwahlulwa, lugcwele umuthi obulalayo. Siyambonga uThixo uBaba ngalo, nangalo siyakuthuka abantu abenziweyo ngesimo sikaThixo. Kuvela emlonyeni munye ukubonga nokuthuka. Bazalwane bami, akufanele kube njalo. Uyaphuma emthonjeni munye amanzi amnandi nababayo na. Kusibusise. Sakhuluma ngolimi lencwadi ifakazela incwadi le engikhulumile kaMshumayeli. Ekhuluma ngolimi ukuthi ngalolu limi emlonyeni wakho kuphuma ukubonga. Kuphuma nokwethuka. Kanje umfula umunye emthonjeni ayaphuma yini amanzi ababayo kuphinde kuphume amanzi amambi na amahle na akubi njalo. Emthonjeni uphuma amanzi amnandi, awaphume amanzi angcolile. Bantwana basezulwini, namhlanje nasiqonda ukuthi masigqokele ingubo emhlophe saba nenhlanhla. uShembe wasinikeza ingubo eyambathwa indodana kaThixo uJesu. Mhla sokuphela insuku zakhe bamgoqa ngale ngubo emhlophe. Sinenhlanhla ke thina ngoba uNkulunkulu unyazi lwezulu lusinikezele ingubo ukuthi simbathe yona. Asigcineke amazwi ethu abe ingcosana. Size singakhulumi sigamanxe ngoba uNkulunkulu usezulwini, thina sisemhlabeni. Isekhona abantwana basezulwini. Unyazi lwethu liyasithanda. Unyazi lwethu liyasithanda. Lasho impela silapha na emhlanganweni kaJulayi. Lathi liyasithanda. Isifundisa ukuthi sithandane nathi. Nathi sibe nothando. Angabi khona ungezwani phakathi ethempelini. Angabi khona umuntu uthi hayi makukhona lona ngcono ungabi khona. Masithandaneni. Awu sengizohlala phansi baba akube yokugcina ngci. Incwadi yabaseKorinte bokuqala okuyona ekhuluma ngothando. Ethi masithandaneni mangenalo uthando ungakwenza konke, ungakhuluma izilimi. Kodwa uma ungenalo uthando awinto yalutho, ufana nensimbi encincayo. Ongenze kuba ngikhuluma nje nami anginalutho. Cela ungifundele baba. KwabaseKorinte bokuqala isahloko 13. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi ngingenalo uthando, ngithusi nje elikencezayo nensimbi encencethayo. Noma ngaba nokuprofetha, ngiqonde imfihlakalo nokwazi konke, noma nginokukholwa konke, ukuba ngasusa izintaba, ngingenalo uthando anginto yalutho. Noma nginika konke ngabela abampofu, noma nginganikela ngomzimba wami ukubushiswe, ngingenalo uthando akungengisize. Namanje nakuJanuary sizophuma sihambe siye ekhaya eKenani, soba sihamba phansi
inyawo zethu zizivuvukale sibe namabhanyaza ngaphansi. Kodwa konke lokho mawukwenza uyihamba lendlela uthi nami ngiyekenana kodwa uthando malungekho konke lokho ngeke kukusize. Isekhona bangcwele. Hayi baba ngiyabonga. Nkosi kubusise. Shumayo inkosi. Engukhulumile. Makukhona onyathelekile. Ngicela ngithethelele. Lapho engene khona bakhokheli bami engimnyathelile bese ngithethelele. Ongakhuluma mina bekhuluma lokhu qhile. Ngaleyo ndlela ngithi inkosi ibusise nokuzwila.